omunye nomunye oweza emhlabeni ubekelwe itask ethile okufanele ayenze lapha azalwe khona, aqhubeke aye kwabanye, aphinde lokho expanda, elokho eqhubeka up until uzuqede umsebenzi wakho uzele emhlabeni. But welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Angibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Sibonga umusa nothando nokugcinwa. Siphinde silokho sihlangana nje sizoshare indaba ezimnandi. Ngibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota2 Media. La sikhuluma umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye. Indaba ezimnandi lezi, azikho ezinye ezidlula lezi. Mangabe yaqala nje ukuhlana nale channel vele salusuhlala ngoba vele uyothi uqeda ukulalela even nale message uyobusizakele ngokukholwa nje inkosi esikhonzayo. Ngisaqhubeka ke kule ndaba le engikuyona eyokuthi siyamdinga umoya ongcwele. Ngaphandle kamoya ongcwele akukho esingakwenza, sidinga yena kukho konke empilweni yethu yonke. Siyamdinga yonke, mangithi yonke impela ngisho impilo nje yomuntu iyonke. Siyamdinga umoya ongcwele kuma decisions esiwathathayo ngeimpilo zethu. Senze ama mistake amaningi, sithatha ama decisions are wrong singambuzi yena. Mhlambe futhi besingambuzi ngoba besingamkholwa, noma besingambuzi ngoba vele besimthulisile. Ekugcineni sathatha ama decisions are wrong, asifake inkingeni, kanti kube bekade siye kuye kuqala sambuza. Ebekwazi nje ukuthi asicacisele ngoba lithizwe mangabe limchaza umoya ongcwele lithi ungumsizi wethu. Uyokusiguide futhi kulona lonke iqiniso, kuyo yonke impilo uyasisiza kakhulu. But ake ngifunde naye nje incwadi engijwayele ukuthi ngivule ngayo kwizenzo ku chapter 1 verse 8. La khona kimi ifundeka kanje. Ithi, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Ngisamalana nje okwamanje ukuthi but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Lisho kanjalo lelizwi sawukwamkeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele sefikile kuthina, ngoba uthi uma ngabe fika emntwini akafiki nje kodwa ufika futhi elethe amandla. Amandla ke alawa amahala, free of charge, awubhadali lutho. Okwamnawe nje ukuthi sikholwe kuJesu eyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Bese esho njalo uJesu ethi emva kwalokho ke nakwamkeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele sefikile kuphi kithina singabantu sikholwa kuyena. Ke ngiye la encwadini ebengiyifunda last week, but ake ngiphinde ngiyifunde yezenzo ku chapter 4. La khona uJesu ehlangana nowesimame waseSamaria. Uma ngabe ungabhekisise kahle uNkulunkulu ukuze sikholwe ukuthi uJesu inkosi nomsindisi wokuphila kwethu, sidinga umoya ongcwele osidonsayo, asidonsele kuJesu Kristu. Yena oyayafake iconviction noma afake unembeze emntwini ukuthi umuntu ayibone ukuthi mubi kangakanani engenaye uJesu Kristu, abone bonke nje ububi bakhe. Ngumoya ongcwele odlala leyo role leyo. And then uma ngabe umuntu esekwazile ukuyibona ukuthi kanti ngimubi kangaka, bese emdinga uJesu, bese yakholelwa kuJesu Kristu. Akubeke kusaphelela lapho. Kaningi sinikezwe imessage ethi kholwa kuJesu ukuze izono zakho izothethelelwa, which is true, 100% true. But akupheleli lapho, kuyadlula. Ngithi ke manje nasewuyinikelile ke kuyena wakholwa kuyeke, izono zakho seyithethelelwe mawuhleli kuyena. But akupheleli lapho ke, kunohambo. As long as usaphila emhlabeni kunohambo omunye nomunye alihambayo noNkulunkulu. And lo omunye nomunye uma ngabe lihamba lolu hambo noNkulunkulu udinga umoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele ozobe lokho ekuguide ukuthi ungaphumi kuNkulunkulu. Umoya ongcwele keeptha endleleni ethi uJesu Kristu inkosi. Ngaphandle kwakhe abantu habo bavele bahambe nje bagijime ngezinye indlela. So umoya ongcwele uyena ofike alethe into ewunembeze emntwini ukuthi umuntu uyamdinga uJesu Kristu. And then uma ngabe usumtholile kuJesu ke manje
uphinde futhi noJesu ke manje akuphe futhi umoya ongcwele ke manje usinikeza umoya ongcwele hayi ngokulingana komunye nomunye. Even naye uJesu Kristu ephila emhlabeni yena ke wayenomoya ongcwele ngokuphelele kuyena, but kuthina kube sekuya ke manje ngohambo kumuntu nomuntu. Sonke sinikeza umoya ongcwele, which is the baptism of the Holy Spirit, uma ngabe njengoba lisho nje lithi nakwamukeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele sefikile kunina. Bonke labo banikezwe this baptism of the Holy Spirit, but ke manje bese kuhluka kumuntu nomuntu ehamba noNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthi umuntu aphinde lokho emnezezela ngomoya ongcwele, lokho emnezezela ngomoya ongcwele. The more you draw closer kuNkulunkulu, uhamba naye, usondela, ufuna ukumazi uJesu omlandelayo, uthi nje angifuni ukwazi lutho kwasezweni, ngifuna ukwazana noJesu eyinkosi nomsindisi okuphila kwami. The more lokhu usondela kuyena, the more nomoya ongcwele ulokhu wanda kuwena noma ebakhona ngobuningi kuwena. But ikube yizwi elichazayo le ndaba mhlawumbe ukuze izozwakala kahle. Uthi uJesu mangabe ekhuluma nowesimame waseSamaria la kuJohn 4 kuverse 14, uthi but whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. Kusho ozophuza amanzi engiyakumnikeza wona akasoze oma. uJesu ekhuluma la nowesimame waseSamaria, but the water that I shall give him will become in him a fountain of water springing into everlasting life. Kodwa lamanzi engiyakumnikeza wona ayoba ngumthombo wamanzi aphuphuma kube inguna phakade. La uJesu mangabe ekhuluma nowesimame ukhuluma ngomoya ongcwele, but akakhulumi ngomoya ongcwele emletha direct. Ukhuluma ngamanzi azobe phophoma ngaphakathi kuyena kube ukuphila kwinguna, kuze kube ukuphila kwinguna phakade. Ngithi ke ngisaqhubeka futhi kwi-emblem kamoya oyingcwele engamanzi, na last ngikhulumile ngayo, namanje ngisaqhubeka kuyo leyo part leyo. Umoya ongcwele engamanzi ufike unikezwe, afike lawa amanzi noma umoya ongcwele afike kuwena abe ngumthombo wamanzi. And ke manje ngesikhathi ebangumthombo wamanzi, umthombo lo ozochichima noma ozophophoma kwinguna phakade, akasoze acima, ngeke kuze kube khona ilanga lapha acima khona. But lizwe lelizwi umthombo wamanzi, efountain. Khona la uJesu khona esehamba manje sekhuluma hayi ke manje ngefountain. Ingakho ngithi umoya ongcwele ubulokhu unikezwa yena the more you draw closer kuJesu, ngoba indlela yokuya kubaba nguJesu Kristu. Okwethu kusondela more kuJesu Kristu. The more you draw closer kuJesu Kristu, the more unikeza umoya ongcwele. The more you draw closer kuJesu Kristu, the more unikeza umoya ongcwele. And ke manje nawe the more unikeza umoya ongcwele, the more unikezwa amandla. Lawa amandla wani awokwenza intando kaNkulunkulu la emhlabeni, njengoba lisho nje izwi lithi njengoba kwenziwa nasezulwini. Kahle kahle ekukholweni kuJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwethu, there is no demotion. Uma ungakubhekisise kahle ezweni kunama demotions, uthi usathi usapromotiwe, along the way usuya demotwa, usubuyiselwa le emumva, or mhlawumbe uxoshwe. But mangabuza kuNkulunkulu, that's why ngiyithanda indaba kaNkulunkulu, ngimthanda naye ngoba yena wangithanda kuqala ke. Ngase ngithola ukuthi uma ngabe ukuyena there is no demotion, kuyakademothana uNkulunkulu. Yithina nje kuphela singayidemotha, but yena each and every time kumuntu ofuna ukuhamba naye ube lokho empromoter to another level, lokho empromoter to another level, uze ufike la khona uNkulunkulu abekade kubekele khona vele emhlabeni. Mhlawumbe uyithola usukwenze konke wazwa kuqeda, wazwa aphelela kulokho obukade uthunywe khona emhlabeni. But ukuze umuntu akwazi ukuthi ahamba aphelele, sidinga umoya ongcwele. Ngaphandle kwakhe sophuma endleleni. Ake siye lapha encwadini kaJohn chapter 7 sibheke la besizobheka umoya, amanzi as a fountain. Lamanzi azawuchichima umthombo lo ozochichima kube inguna phakade. But la ku chapter 7 verse 37 ifundeka kanje, ngiqale nje khona isihloko sakhona sithi the promise of the Holy Spirit. Kodwa uJesu ekhuluma about the promise of the Holy Spirit akazange akhulume ngaye
umoya ongcwele ekhuluma ethi umoya ongcwele, ukhuluma ngamanzi. Ingakho ngithi sibheka umoya ongcwele emblem yamanzi. Right, 37 ithi on the last day, the great day of the feast, kwakusuku lokugcina lomkhosi, Jesus stood and cried out. Wasukuma uJesu lelizwi wamemeza ngosuku lokugcina. Kusho ukuthi wayekubukile konke lokho kwenzeka, wonke la amanye amalanga ebuka, wasebona ukuthi khona bangakwenzanga, engakho esukuma ngosuku lokugcina ke manje sememeza. Uthi uma ngabe memeza, saying if anyone taste, uma kukhona owomile. Mhlawumbe nje ngime lapho, indaba la ingomuntu nomuntu ezibheka ukuthi yena womile na noma akomanga. Ingakho ethi uma kukhona owomile, abantu abaningi abanaye umoya ongcwele ingoba bacabanga abantu ukuthi bona bomanga. Bathi mangabe beyibheka bathi awu mina ngomanga, mina yabona mhlambe waphuza amanzi lawa sempompini ocabanga ukuthi hayi akomanga akasamdingi umoya ongcwele. But uma ngabe khuluma la uJesu Kristu uthi if anyone taste, uma kukhona owomile, indaba ingomuntu nomuntu eyedwa eyibheka ukuthi womile yini. Sithi masilifunda izwi siyathola ukuthi uthe uNkulunkulu ekhuluma ngabaprofeti bakhe including noJoel nakwizenzo kuchapter 2, wathi ngeinsuku zokugcina yokuthulula umoya ongcwele kwinyama yonke. Kodwa uma ngabe sibhekisisa njengamanje, akusiyona yonke inyama enomoya ongcwele, inyama ebaliwe noma ngathi inyama encane. Yini indaba? Ingoba yaphuma imessage ukuthi uma kukhona owomile, abantu abaningi bayishaya indiva noma bayi-ignora noma bayidelela le message, abanye bathi bona bomanga. Baba khona ke laba abancane abathi thina somini. Owomile ke uthi uJesu uma khona owomile, let him come to me and drink. Uwabheke futhi nalawa amazwi lawa athi let him come to me, makeze kimi. Hayi akathi uJesu lana makeze kithi, uthi kodwa makeze kimi. Yebo nami ngiyashumayela ngikhuluma ngoJesu eyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu, but akathi uJesu Kristu makeze kithi. Kushuthi nami kufanele ngiye kuJesu, nawe kufanele uye kuJesu. Hayi ukuthi wena uthi ayi ngoba umfundisi loya awuthi ngiye kumfundisi, kodwa uthi uJesu Kristu makeze kimi, let him come to me. Akathi kithi futhi mangabe thakathi kithi including ngisho nabantu laba thina sibathembile laba sijwayele ukubalekela kubona mangabe sifuna usizo, asiyi kubona but uthi makeze kimi. Abantu abaningi ke bafike bayilahla lapho. Abantu abaningi kuthe uma ngabe kufanele ukuthi baye kuJesu yena yedwa, bayila abantu kuJesu, but bafika kuyena bangahlala, bangamlinda baze baphuziswa. Ingakho ethi makeze kimi aphuze. Abantu abaningi bathe mabefika kuyena babone ngazathi ayi wenza kancane, bagijimela kwezinye indawo, bagcina bengaphuzanga. So kubiza ukuthi umuntu makeze kuJesu Kristu yena yedwa. Kukuhle kukubi izinto noma ngabe kuthiwa zihamba ngayiphi indlela, uthe uJesu masize kuye. Kulo muntu othi mina ngomile, lalela ayikho enye indlela yokuthola umoya ongcwele, ithi via uJesu Kristu. Njengoba eshilo wathi ngiyindlela neqiniso nokuphila, wathi akekho oza kubaba ngaphandle kwami, uyena oyindlela. Ingakho ethi nje uma kukhona owomile makeze kimi. Once safika kuJesu sahlala kuyena sathembeka kuye, so kwazi ke manje ukuthi bese siyaphuza. Uma uyizwa le ndaba ikhuluma ngamanzi, but la uJesu akakhulumi ngamanzi, kodwa manje uyamletha umoya ongcwele, emletha ngeemblem yamanzi. But ake siqhubeke nayo le ndaba. Sifunda uverse 38. Ithi kuverse 38, he who believes in me, okholwa kimi, loyo yilo naloyo okholwa kimi, yena yedwa uJesu Kristu. Hayi ukuthi yilo naloyo okholwa kithi. Sikholwa kuJesu yena yedwa, siphakamisa leli gama lona lodwa ngoba likho elinye igama esilinikeziwe emhlabeni, alikho futhi esilinikeziwe futhi esophinde silinikezwe, igama elithi uJesu Kristu inkosi. Ingakho nje kufanele size kuyena. Uthi ke lana kuverse
ethi he who believes in me ilo naloyo yokholwa kimi, oyokholwa kuJesu Kristu. Ukholwe kuye sebethu ngumlungu, ukholwe kuye sebethu ngumjudu, ukholwe kuye sebebiza ngawonke lamanye amagama lawa. Wena nje uyibheke wena uwedwa uthi yazi mina ngiyazazi mina ngomile. Ngidinga ukuthi ngiye kuJesu ngifike ngiphuze. Njengoba ngidinga ukuthi ngiya kuJesu ngifike ngiphuze, mangikholweke kuye ukuthi lokho akukhuluma ezwini kuliqiniso. Lithi ke he who believes in me, oyokholwa kuye. As the scripture has said, njengokusho kwembhalo, out of his heart will flow rivers of living water. Amanye amaversion athi out of his belly will flow rivers of living water. Eswini sakhe kuyakuchichima izimpophoma noma impophoma zamanzi aphilayo. Out of his heart will flow rivers of living water. Ake ngifunde ngesiZulu. Uma ngifunda ngesiZulu itokholwa yimi njengokusho kombhalo. Esiswini sakhe kuyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Esiswini sakhe lithi lelizwi kuyagobhoza imifula yamanzi aphilayo. Wathi uma ngabe khuluma nowesimame waseSamaria wakhuluma ngomthombo wamanzi azophophoma kuyena ngaphakathi kuyena, nawo lamanzi aphila kwinguna phakade. But lapha manje uma ngabe sememeza lapha ngosuku lokugcina lomkhosi uthi lo naloyo oyokholwa kuye eswini sakhe kuyakuphophoma imifula yamanzi aphilayo. Mhlambe ke siubheke lo mehluko phakathi komthombo nomfula. Umthombo most of the time yila kuphuma khona amanzi kwisiphethu. Qala kuyisiphethu kuphuma amanzi, abantu nje abakhulela emakhaya bayazi, then igujwe leyo ndawo leyo kuphume lawo manzi lawo aphilise abantu abakuleyo area leyo, kuleyo ndawo leyo. Kuba nje amanzi aphilisa nje labo bantu labo kuphela. But uma ngabe ulokhu uhlala ulokhu thembeka kuye, ayaphenduka lawa amanzi manje agcina manje angasaphilisi laba bantu laba bakule area kuphela. Lawa amanzi lawa awasabi manje umthombo kuphela kodwa aba ngumfula ochichimayo lo mfula. Yabona ke manje umehluko phakathi komthombo nomfula. Umfula ngoba ufike usuku uqhamuka kwenye indawo utheleke kulowo mfula lowo, thina siwuphi igama njengoba ngiqhamukela nje enquthu, mhlambe ingenza example ngomzinyathi. Aqhamuka amanzi afike umfula uqhamuka ufike uthelela umzinyathi bese suphi igama sithi umzinyathi. Adlula amanzi and ngesikhathi edlula ayahamba umfula uyahamba uyothelela enye manje indawo kuze kuyofika le komsinga. Mabefika lapha bawubize lo mfula abathuthukele, udlule lo mfula uhamba uyothelela futhi kwezinye indawo. So into eyenzakalayo kumuntu othanda uNkulunkulu nokholwa kuNkulunkulu nofuna ukuphelela kuyena, ufika uqale uze kuyena umoya ongcwele ekuconvicta kuqala ukuthi kholwa kuJesu. Uthi mawusukholiwe unikeze umoya ongcwele abe ngumthombo, andeke manje ngesikhathi eba ngumthombo umoya ongcwele bese kuba nabantu abasizakalayo around wena. And the more lokhu uhlala kuNkulunkulu noNkulunkulu kuda more naye ekwambulela ethi ke manje musukuphelela ube umthombo kuphela, kodwa ke manje qala ke manje angithi umoya ongcwele lo emblem yamanzi, but manje kwawena ubusuqala manje wenza into eyenziwa ngomoya ongcwele bese nawe uyaqala manje usuyasabalala manje uba ngumfula manje from umthombo to umfula. Akusasizakali kuphela abantu abala eduzane nawe kuphela kodwa sekusizakala even nabantu abakude manje. Sekunabantu abathi mabezwe imessage oyikhulumayo ngoJesu Kristu abakude baqale nabo basizakale. Kusho ukuthi manje bekade kusizakala abala iduzane uyaqala uyanda ngani, ngoba inhloso kaNkulunkulu esilethele emhlabeni ukuzokwenza intando yakhe. Andeke manje le ntando yakhe le uma sithembeka kulaba esinabe eduzane, uyakwazi uNkulunkulu ukuthi akupromote athi yakwabanye futhi abalapha, alokho ekupromote athi ya futhi nakulaba abalapha.
Inhloso yakhe ukuthi makube nabantu abaningi abazozwa lamazwi awukuphila, lamazwi lawa athi uJesu Kristu uyinkosi, lamazwi lawa athi akukho kunye ukuphila ngaphandle kaJesu Kristu. And ke manje ukuze ukwazi ukuthi uwenze lo msebenzi uwenzisise, udinga umoya oyingcwele unikezwe lawa amandla ukuze uzokwazi ukuthi lo msebenzi uwenzisise kahle. Ake sibuyele lapha encwadini yezenzo ku chapter 1 verse 8. Bengakaze ngize ngiyifunde ngize ngiqedele le ndaba la kuzenzo chapter 1 verse 8, but namhlanje ngizowufunda wonke uActs chapter 1 verse 8. Angiphinde ngiqalele phansi, ithi but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Ngichaze kaningi leyo part leyo, asiqhubekeke. And you shall be witnesses to me in Jerusalem. Angithi ke manje unikezwe umoya ongcwele, and umoya ongcwele ngesikhathi unikezwa yena, umoya ongcwele wambula uJesu kuwena. And ngesikhathi umoya ongcwele ambula uJesu kuwena, nawe usuqala utshela abantu abala eduzane nawe ngoJesu Kristu. Ingakho ethi and you shall be witnesses to me in Jerusalem. Uyobe nawe usufakaza ngalo Jesu owambulwa kuwena, wambulele nabanye abantu khona nabo bezokwazi ukubuya beze kuloku kukhanya. And ke manje iJerusalem lethu kula uzalelwe khona, kulabo abantu abakwaziyo laba bayoqala bese beyazi ukuthi uzibani, yazi njalo uyashumayela uzibani usitshela ngoJesu Kristu. Uyabona, ilona Jerusalem lethu kwakuyiyona ndawo yabo nabo laba abafundi bakaJesu Kristu ababezoqala khona ekhaya abazalelwe kulona, kuphi eJerusalem, right? Bese ithi and in all Judea and Samaria. Uthi ke manje emva kwalokho nobe seniyadlula eJerusalem bese niyasabalala niye eJudea, nihambe niye eSamaria, niqale ningumthombo wamanzi obolokhu uphophoma nje kuyingona phakathi. Bese manje niyaqala futhi ngaphakathi kwenu esiswini senu kuphuma imifula yamanzi. Le mifula manje ayisiza abantu abala kuphela, manje isiyaqala iya koJudea manje. Le mfula iyaqala manje iya koSamaria manje. Iqhubeke le ndaba ithi and to the end of the earth, bese kuze kuyofika ekugcineni komhlaba. Mhlaba lapho ugcina khona kusho ukuthi omunye nomunye oweza emhlabeni ubekelwe itask ethile okufanele ayenze lapha azalwe khona, aqhubeke aye kwabanye, aphinde lokho expanda, elokho eqhubeka up until uzuqede umsebenzi wakho uzele emhlabeni. But so uqeda kanjani umsebenzi wethu esawuzele emhlabeni? So uqeda kuphela ngokuthi samkele umoya ongcwele, simkholwe, simvume, simvumela sisebenzise. Damo simvumela sisebenzisa naye kudamo ezobe lokho ekwambulela nje ukuthi nakho kunye okufanele ukwenze, thatha futhi another step uye lapha phambili. Abantu abaningi abakwazi ukuthi basabalale ngaleyo ndlela njengemifula mangabe lokho isabalala, ngendaba yokuthi abantu abaningi abazange bamthande umoya ongcwele. Kuthe noma sebemnikeziwe but abantu bangafuni ukuhlala, ngoba indaba ila ekuthenini hlala kuJesu Kristu. Abantu bangafuni ukuhlala kuJesu Kristu. Sashawa izimo, sashawa izinto eziningi empilweni, sashawa kuningi nje sambe sabhekana nakho, and sithema sibhekana nakho sangamthemba uJesu Kristu. Nezinkulumo ezithema eqhamuka ilokhu zisho zithi usahleli kulo Jesu wakho namanje, usahleli kule nsindiso yakho, hayibo uNkulunkulu uyancediswa. Ithema zisifikela zonke lezo inkulumo lezo nathi sagcina sesiyivumela, and masivumela saya kwabanye uNkulunkulu. As a result asikwazi manje ukuthi sisabalale njengemifula, sikwazi ukufinyelela lapha nalapha. As a result abaningi bahambe bengazange bawuqede umsebenzi ababewuzele emhlabeni. Abaningi ke bahambe nje bengazange futhi baze bamthande umoya ongcwele. Ukuze sokwazi ukuthi sihambe kahle, siphelele, sisigcine lapha la usuqeda khona umsebenzi wawuzele emhlabeni, there's only one option. Sidinga umoya ongcwele. Nyazi sasitsheliwe ukuthi sidinga education,
sasitsheliwe ukuthi sidinga izinto zasezweni nakho konke okunye. Eqinisweni noma ungakuthola konke lokho education and stuff, but education without umoya ongcwele iphenduka ibe useless. Ungakuthola konke okunye kwezwe, ube umuntu omkhulu ezweni, uma ngaba unaye umoya ongcwele then awunalutho, uyagijima nje, ugijima nawe nje awazi kodwa nje uyagijima. And nathi ngoba sazi sikushayela izandla size impela sikuhloniphe, kanti ngale ezulwini awuhlonishwa nhlobo. Bese kuqhamuka umuntu ongazange esikoleni kodwa wakholwa kuJesu Kristu, wanikezwa umoya ongcwele. Each and every time ulalela umoya ongcwele, lo muntu lo ngisho noma ngadeleleka kanjani ezweni ngoba engayanga esikolweni, ngenxa kamoya ongcwele lo muntu ukwazi ukuhamba enze imangaliso, kumangala abantu ukuthi ngoba lo muntu esamaza kafundanga, kuza kanjani enze lezi zinto ezingakakhuluma amazwi angaka. Iyodwa isolution, sidinga uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwethu, and then sokwazi ukuthi senze lezi zinto esasizele emhlabeni. Igama lami ngumduduzi ngokwaShabanga. Siphinde sihlangane futhi ngomsa wenkosi kwivideo elandelayo. Amen.